Inkandla hostel eMamelodi ePitoli iphenywa ngamaphoyisa. Kubikwa ukuthi leli hostela lathathwa ngendluzula iqembu elizibiza ngeBoko Haram laqashisa kulo abantu. Lokhu sekudle umasipala izindodla zemali. We are talking about a loss of close to 12 million per annum. In terms of revenue that we're supposed to be collecting as a city. That is why now we decided to hand the matter over to SABC so that they can do their investigation. Leli qembu liyaziqanasela nje likhokhisa imali yokuvikeleka abanini bezitolo bokufika abaphethe izinhlelo zokwakha kanye namabhizinisi. Ngenyanga edlule amaphoyisa abophe abantu abane abasolwa ngokuba ingxenye yaleli qembu babekwe icala lokukhwabanisa, ukushushumbisa ngemali, ukufohla kanye nokwephula umthetho ukukhishwa kwabantu ezakhiweni. We are hoping that the matter will be expedited, but we see that there is being work that is being done and they are starting to bring people to book. But obviously we are dealing with a very sophisticated syndicate. Umphakathi uyesaba ukubika ngokuhlukumezeka kwawo. Surely they mustn't be scared. We have also program in place, especially a witness protection program, whereby if there is witnesses, they feel that their lives are threatened, we can simply arrange with NPA to take those people to that program. Abasolwa abane ababoshiwe okumanje bangaphandle ngebheyili kanti bazovela enkantolo ngenyanga ezayo.